Ndlondlo yamanzi nawe Dr. Nyanga Yeshumi, ngenkulu nje inhlonipho nangokukhulu ukuyithoba, ngiyabingelela nje bese ngicela nendlebe yenu. Akukhona ukukhuluma kwami lokhu, kodwa ukukhuluma kwami ngokomoya nangendlela engizizwa ngakhona uma ngabe ngikhuluma nani. Lolu daba-ke lubucayi, lolu daba lubiza ukuthi kufanele ngempela ukhakhayi uma ngabe ngikhuluma luqine, uyabo. So la kunodaba olenzekile ngakithi Empangeni, la khona kuminze khona inkosazane emanzini, kuze kube yimanje ayikatholakali. So ekungatholakaleni kwayo kukhona udaba engike ngalikhuluma kwenye yamavidiyo engike ngawenza. So ukukhuluma okuningi ngicele indlondlo yamanzi noDr. Nyanga Yeshumi ukuba angibacele bangenelele kulolu daba lolu. So angibange ngisapholisaka mase uma ngibona ukuthi ngempela abantu abaningi bacheme nani. So bengithi mina ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu ukukhothamela nje amathongo enihamba nawo, ngithi ngiyacela ukuthi nikwazi ukulula isandla kuyo yonke lento le eyenzakalayo njengamanje. Ukulula kwenu isandla-ke asibhekile ukuthi hlampe kuyalunga noma akulungi yini, but imisebenzi iyona ezoyikhulumela. Ngiyacela ukuthi ningenelele. Nami ngiyanihlonipha kakhulu, ngihlonipha namathongo enihamba nawo, amathongo asemakini enihamba nawo, ngiwahlonipha kakhulu ngokwemisebenzi yenu eniyenzayo emihle eniyenzela abantu sibuka ngamehlo. So bengicela ukuthi ningenelele kulomndeni osenkingeni kunamuhla, uyabo, namanje umntwana akakatholakali. Ngiyacela nje kakhulu, ngiyayithoba ngumntwana omncane, ngiyafisa ukuthi le video ihambe ifike kini bobhuti abadala, ifike kini makhehla, ngoba kukho konke esisuke sikwenza masisuke sikhuluma nani sihlonipha amakhehla enihamba nawo, sihlonipha izalukazi, sihlonipha amathongo, lonke ithongo elisuke liniqhwakele thina sithobela lona lelo thongo lelo. So nami-ke ngokukhulu ukuyithoba ngethongo lakithi ngithi ngiyacela, siyacela makhehla ukuba ningenelele kulolu daba.